muthi. Lo muthi lo uhlukanisa umuntu okubangisa kumuntu wakho nomuntu wakho. Ubenza ukuthi bahlukane. Umuntu okubangisayo kulo muntu othandana naye ukuthi niyamshare umuntu. Awuzi ukumshare ke ngalomuthi lo. Uyabaxabanisa lo muthi. Uqhuma isichitho behlukana. Wenza kanjani na? Uthola iqanda leli uliphihlize ulifake enkomishini noma eseglasini bese wenza njani? Ufaka lo muthi wonke bese uyawuphehla lo muthi awumixa neqanda bese uyaphuza. Muketha lapho nje 15 minutes noma i-hour kuzoba ukuthi uyawuza umuthi hayi usungene kimi. Bese ufula la nomuntu wakho umcuphe ngalomuntu. Uzothi manje ajola udibana la athi ujola naye. Uthi mabeqala behlangana nje athi bayaqabulana. Angeke beze belalane, ngeke beze beheve. Kuzoqubuka leli iphunga. Makuthi ucupha intombi ujola naye indoda. Lo nto lo uzothi methi ilala naye le ntombi yakho le bethi badibana nje. Ile nto le izwe iphunga lentombazana. Elinuka kabuhlungu. Ivele iwinduku kufe kwamizwa enyanye bengalalani ngisho ukulalana bexabane. Kuzothi futhi mayithi utamfoyela ngelinye ilanga ethi ufuna ukudibana nayo le ntombi besingene kuma period. Mangangelanga ngama period izobe selinuke kuye efonini iphunga esakhuluma la efonini elizwe limnukele liphunga lalomuntu lokunuka kabi. Nalo ngalo esifazane ezokunuka iphunga baxabane angephinde bethandane. Yabona? Awukhethi umuntu wesilisa uyawu-order lo muthi uyocupha intombi yakho. Umuntu wesifazane uyocupha indoda yakho uyawuthenga lo muthi lo. Inamba ikubhayo bafowethu. Kodwa mina ngasala senginikeza ama-needing 060 300 9566. Ngeke uyisole. Ubiza kahle ke lo muthi bafowethu awuduri.